Ngithanda nje ukuthatha leli thuba ekuseni kungoMvulo kuyi-Monday, ngibingelele umlaleli ekhaya, ngibingelele umlaleli eThwathwa, eDaveyton, kuzo zonke iziphaluka la ifinyelela khona le program ekuseni yomthandazo, i-morning devotion. It's a brand new week, it's a brand new day. We need kuko konke sizokwenza siqale si-involve, siqale si-invite uNkulunkulu. We need his intervention so that he may walk with us i-journey ya Monday in this new day, in this new week. We thank God for the grace. Sivukile, sizoqala usuku, sizoqala iviki elisha. Ungakuthathi kancane mlaleli ukuthi wena ukhona, nabanye bebeplanile, bebethandile, bebefisile ukuba khona, kodwa sikhuluma nje bona it is by grace, ke ka mohau wa Modimo wena ukhona. Siyabingelela ke endaweni okuzukuzo, sizophakamisa nje umphefumulo, siphakamisa ingqondo, sibuyisa umoya, ngoba khona ama challenges endleleni. Abanye basezoya ezikolweni, kuyabhalwa, abanye baya emisebenzini, abanye baya kwindawo banama appointments, kuma interviews. Sizokukhulekela ngisho even our country, iSouth Africa. Siyabona kuyaphithizela, siyabona i-country yethu beyi-host one of the biggest event, which is G20. The leaders zomhlaba zikhona right in our soil. Izwi liyavuma ukuthi sibakhulekele the authorities, the leadership yezwe lakithi. Kafishane ke sisozoya nje ezwini, akhona amazwi mlaleli engithanda ukuthi sikhulumele, sizokuthandazela phezu kwawo ekuseni kwi-Monday engaka, atholakala from the book of Psalms, ya dipesalema, incwadi yendumiso, incwadi yamahubo, chapter 44. Ngithanda nje sinake uverse 17 ofundeka ngalendlela othi: "Konke lokhu kusehlele, kodwa asikhohlwanga wena, asisaphulanga isivumelwano sakho." Awu, amen. Lamazwi akhulunywa yindoda kaNkulunkulu. Remember, uDavid was the man behind God's heart. He was the man after God's heart. He was a favorite kaNkulunkulu. Kodwa engikuthandayo ngoDavid, he is so realistic. Nangona sazi ukuthi uyi-favorite kaNkulunkulu, kodwa uyavuma uthi: "Jehova, nami kungehlele, kubuhlungu. Yebo, ngingothandiweyo wakho, kodwa nami izinto ziyangishaya endleleni." Sihlobo sami ekhaya, mlaleli, ngifuna ukwazi ukuthi indaba yakho, ukulapheka kwakho kokuqala, the breakthrough, the deliverance yakho kwisimo obhekene naso, kwisimo esikwehlele, kuku-acknowledge, kukuvuma ukuthi it has happened kuwe. Vuma kuqala ukuthi yehlele. "All this has happened," lisho elesingisi, "All this has happened." Angazi over the weekend wehlelwe yini, angazi unyaka uqalile, angazi unyaka usaqhubekeka, ukuthi kulo nyaka bowehlelwe yini, umndeni wakho wehlelwe yini, iy'ngane zakho, emsebenzini wehlelwe yini, ekuhlaleni wehlelwe yini, kodwa asisaphulanga isivumelwano. Ungasaphuli isivumelwano noNkulunkulu. He is there for you. He is your deliverer. He is our conqueror. He is Jehovah. His name is Jehovah. Konke kusehlele, qhubeka. Ngizokukhuthaza ngalomazi, ziyehla izinto. Abanye bebengcwaba, abanye abathandiweyo babo baseyibhedlele, abanye bave zonke lezi zinto ziyehla. Sihlobo sami, cela ukuthi ukuvume okokuqala ukuthi kwehlile, futhi kwehle kuwe. Uma ungafuni ukuthi kwehle kuwe, angazi ufuna kwehle kubani, angazi ku-right for bani. Ekuseni sizobikela uNkulunkulu lisaqala: "Jehova, siyehlelwa izinto, please intervene. We need your touch. We need, Jehovah, your intervention. We need your guidance. We need your assistance. It's a brand new week. We need ukuthi uhambe nathi unguThixo, egameni likaJesu." Siyabonga mlaleli ekhaya. Kafushane nje sisezovala lolu hlelo, sizosondeza umlaleli ekhaya ngomthandazo. Father, here we are. Father, here we stand. Yes, Lord, we are not worthy to enter your courts. We are not worthy to enter your gates due to our mistakes. Due to our iniquities, due to our wrongdoings, kodwa siza kuwe sinje. We need your intervention kuleli viki lisaqala. Hamba nathi viki lonke, protect us, provide us, sibiyele ezindleleni, sibiyele emisebenzini, sibiyele emakhaya, iy'ngane zethu, our families. UNkulunkulu uthembekile, awuwadli wena amandla muntu. Ekugcineni, oh Lord, sithi may the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, the fellowship of the Holy Spirit may rest and abide with us now and forevermore. Mlaleli, sithanda nje ukudlulisa i-information ngathi siyatholakala, as bese ngishilo ukuthi I am Apostle LL Gebhuza from a God's Love Evangelical Ministries. Siyatholakala eBester, eKabelo Crescent 1799, kulapho sikhulekela khona. Kubo bonke abathanda ukukhuleka kanye nathi, kubo bonke abathanda ukushare nathi, siyawenza ama counseling konke. Ngolozithathu siyahlanganyela, sinama prayer session entambama ngo-6. Inamba ke sitholakala kuyo kwabangathanda nje ukusibamba, it's 060 38 55 570. In him we live, in him we move, in him we have our being. May the good Lord bless you all.